Abaningi bayabuza, dokotela othandekayo, ngabe ngine-migraine? Ingabe wonke ikhanda elibuhlungu i-migraine? Impendulo ithi cha. Ngakho yini i-migraine? I-migraine iyisendrome yekhanda eliyinhloko lobuchopho. Yini ebangela i-migraine? Abacwaningi abaningi bakholelwa ukuthi mhlawumbe kukhona okuthiwa i-vasodilation ebuchosheni. Okusho ukuthi uma igazi ligeleza kungazelelwe lingena ebuchosheni. Uma kunokwanda komthamo wegazi ebuchosheni, lokhu kuholela ekuphathweni kwekhanda, okuyizimpawu, okubizwa ngokuthi i-migraine. Yiziphi izimpawu ezijwayelekile ze-migraine? Iziguli zingaba nobuhlungu bekhanda, obuvame ukuba ngasohlangothini olulodwa, okusho ukuthi buthinta uhlangothi olulodwa lwekhanda. Kodwa ezimweni ezingavamile, ungase buthinte izinhlangothi zombili. Ukuzwela ukukhanya okujwayelekile, lapho ubuhlungu bekhanda bukhula. Uma sebebhekene nezibani ezikhanyayo noma ilanga, khona-ke i-phonophobia, lapho umsindo omkhulu, izindlebe, lapho zisezindaweni eziminyene nomculo. Uyazi umculo onomsindo. Lokhu kungabangela ikhanda elibuhlungu, futhi yilapho sicabanga ukuthi kungaba yi-migraine. Abanye abantu bangaba nezinkinga zokubona uma behlaselwa ubuhlungu bekhanda be-migraine. Lapho bengase babe nombono ongacacile, noma baqale ukubona ezinye izimo, noma izibani ezikhanyayo phambi kwamehlo abo. Futhi lokhu kubizwa ngokuthi i-visual aura ye-migraine. Futhi ngokuvamile banalesi sicanucano, noma baze bagcine bekhishwa isiso ngenxa yaloku buhlungu bekhanda. Hayi wonke ubuhlungu bekhanda ungaba ubuhlungu bekhanda be-migraine. Ngakho-ke isiphi isivivinyo esibalulekile sokuhlola ukuthi umuntu une-migraine? Kungenziwa ngokuhlola ubuchopho, i-CT scan elula yobuchopho noma imri yobuchopho. Kodwa sicela wenze isiqiniseko sokuthi uthola ukuhlolwa kobuchopho ngaphansi kokugadwa udokotela wakho wezinso, futhi ufakazele ukuthi ubuchopho abukho enye into kuyo, futhi ikhanda elibuhlungu kuphela. Singakuvimbela kanjani ubuhlungu bekhanda be-migraine? Into yokuqala ebaluleke kakhulu, ukulala. Amahora ayisikhombisa kuya kwayisishiyagalombili okulala okuzwakalayo ayimpoqo, ikakhulukazi kubantu abaphathwa ikhanda elibuhlungu. Ungazivezi kumakha anobuthi amafutha emvelo. Ngifuna ukugcizelela lokhu futhi. Amafutha emvelo afana namafutha e-eucalyptus, wonke lawo mabalmu esiwasebenzisayo. Singayelapha kanjani i-migraine? Ngabe i-migraine iyelapheka noma cha, dokotela? Yilokho abantu abaningi abakubuza. I-migraine iyelapheka, kodwa kwezinye i-migraine ingalawuleka kuphela futhi ingelashwa ngokugcwele. Kunemithi eminingi emakethe manje yokwelapha nokulawula i-migraine. Eqinisweni muva nje, ifta igunyaze amasosha omzimba athile e-monoclonal. Kungamashoti omjovo esiwanikeza iziguli ezine-migraine engalawuleki lapho zijova khona kanye ngenyanga, futhi aziphathwa yikhanda. Ake sithi ngemva kwemijovo engaba ngu-10 kuya kweyi-12 ethathwe esikhathini esingangonyaka noma ngaphezulu. Ngakho-ke bangane abathandekayo, umyalezo wokuya kini nonke kufanele ube akuwona wonke amakhanda abuhlungu. Sicela uvakashele udokotela wakho futhi uqiniseke ukuthi ukuskena kobuchopho bakho kwenziwa uma uphethwe ikhanda isikhathi eside. Ukuvimbela i-migraine ngendlela yokuphila enempilo kubaluleke kakhulu, futhi ukwelashwa kwe-migraine kuthuthukisiwe futhi kunezinketho eziningi. Ngiyabonga.